Uhambe kahle qhawe lami. Sesibonana kulizayo. Konke kuzolunga uma nawe usaphila, yazi mina nganastendi, yazi manje angisakeni. Mnganami, sekuzomele uyogeza manje. Sibe nosuku olude kakhulu. Mfethu, ya ngibona ukuthi nami ngcono ukuthi uyogeza mfethu. Yazi mfethu uma ngizwa le ndaba, mina nje ngihleze lezi nyembezi. Mfethu. Mfethu. Themba sinyaphila. Sithanda. Yini Nation? Cha ngithi angizoxolisa. Ngalokho okwenzekile. Sonke sibonile ukuthi bekuyimpoqo zekhethelo la hlezi kucela ukuchazela. Yeah. Siphi isidumbu sakhe Nation? Isidumbu sakhe vele sikuphi sona? Yo. Sidumbu. Kwenze njani manje Nation? Sihlale edamini. What? Nation? Edamini. Nation ingenza kanjani leyo nto? U-Akachibe kumngane wakho omkhulu. Guys, bengasimile bethatha inqumo lapha. Thula Nation, thula. Qale wamdubula manje usumbulala kwesibili. Wena kini ukhona umuntu osekewabulawa uphose efuleni. Cha, mfethu, ngoba ngisho nje ngoba ngilethe la. Ngizothi yo ngoba lento engiyenzile bengasinhle nje la. Ngixola. Okay guys, kuba ngisacela sizame ukudlulisa yonke le nto le. Ngicela sizame ukwehlisa umoya guys. Wazini wena ngokwehlisa umoya? Wazini ngokwehlisa umoya? Usabale bengimthanda. Sithanda kuyaqondisisa ukuthi ubumthanda kodwa mfethu ngiyacela mfethu omakhelwane bazosizwa mfethu ngicela uzame ukwehlisa izwi. Anginendaba nomakhelwane futhi noma sengingafa manje. Hayi bo Sithando, uthini manje? Usuyasangana yini? Ngiyasangana ngoba nakho indoda yakhe iphila. Futhi yazini uzobona ukuthi ngiyasangana ngicela niphume la endlini. Ngicela uhlise. Hayi bo yehlisa. Ngithe phumani. Oh anifuni. Hayi bo! Okay, bafethu, bafethu, okay. Ngixolisa. Sebakhona ngibe ngikhona ngiphethe amashinga kuhlaba sha. Vele ngighost sizongangiphikisi. Leta abafana thina sesingena singena ngeshow. I can show some flames nigga me star so give me the distance. Yo, bafisa ngena bahamba sengifika ngiphenduka impila sengikhathanisa. Hey baba, hamba grand. Yini manje? Usho ubungazi ukuthi indawo akajile ubathi uhlala lapha. Futhi kahle kahle awusho ubekwa yini ufunani? Bafo ngiyaxolisa ukuthi nami ikhanda lami lisadidekile lisaphithene ngalento eyenzakalile. Ebengifuna ukuzokuzwa nje bafo ukuthi uright yini. Mfethu uzongangibizi ngaleyo nto yezwana. Ngoba ukuba kwangakhona umhubhelo bakho nobunye bakho mhlawumbe akhathi ngabe usaphila nje. Ngiyazi bafo angikaze ngenza kahle phambi kwamehlweni. Kepha bafo angihleki. Ebengifuna ukuzokusho nje ukuthi ngiyaxolisa ngakho konke esengikwenzile. Ngicela uphephise bafo. Hayi no. Ngiyakuzwa. Engakutshela khona nje ukuthi umuntu ogcina ngifuna ukumbona njengamanje. Hayi bafo ngiyaku-understand. Othi ngisihloniphe isinqumo sakhe yabo. Othi ngikushiye. Vele bese ngisenyathukweni. Hayi. Kanti ungayixakeki ngalokho ungakhululeka. Hayi okay bafo. Siyosala kahle. Sizodla amafa amafo, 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 sizodla amafa amafo. Ya nation. Sekho isidingo sokukhala manje mfana wami. Yazini? Ngizofuna ukuthi ungikhothe obhozo. Kahle kahle mfana wami awungithelele isiphuzo lapha ake ngithi nje ngimnambe Kiti. igazi. Umzini kabafo. Yabo mfana wami. Ndayifarira place ino. Mkhakha. Pakanaka. Ya. Nation. Iyo le ndawo. Ayikuhle. I like it. And when I like something, my boy likes it. And when my boy likes something, he has it. So umfana uzobe muvela in la. Wena nayo yonke imithwalanyana yakho. Sodinga nisihambele la. Angene umfana sekumuzi kantodana. So what I need from you uthi wena nayo yonke imithwalo yakho. Hambe niphele la. Sekuzoba umuzi kantodana phela. Lalela la wena. Ungazongijwayela kabi. Yes. Futhi ungangithathi kanjalo. Yazi in fact mina ngizokufaka isibhakela ngawo lo mzuzu. Ekuse baba. Aphinde ukhulume nebhoza wami kanjalo wena yezwa. Uthi lesi siaramu sakho asisekho. Sila sihlangane mfana wami. Uyezwa khehla? No, relax, KT, relax, relax. Hayi KT, ungamhlasela kakhulu mfana. Phela ushonelwe phela lo muntu lo. Oh bandla. Amagugu alelizwe ayozala emadamini. Mfana wami. Wena lo nation khehla. Impilo le mfana wami. Kuzomela ukuthi ungiphumele la mfana wami. Ngifuna ukufaka amageya lezi la mfana. Yabona ke mase ngizongidakela njengamanje. Yazwani? Wena Brad ungalingi uzokuhlanyela la kumina yazwani? In fact wena Brad wazi ngomdodana. Eh futhi yazini, cela uphume nihambe la. Phumani manje. Uyamuzwa phoza yami uthini lo muntu? Usinyusela umoya. Okhehla. Uyofutha futhi senkunzi yenkomo mfana wami. Aphinde sinyusele umoya thina yezwa. Alinge nje. Futha nje mfana wami. Relax ndoda. Manje wena njengoba usekumini chaza ukuthi uyaphuma la usuyahamba. Dakiwe. Angihambi kwamina la. Angiyakazi. Izinto ukuzinza. Oh, uyozinza ukuzinza-ke mfana wami. Sizokukhipha njengefinyila mfana wami uyezwa khehla. Uyezwa futhi nunu. Uyezwa futhi nunu. Ifuse khona manje. Fuck off wena. Wena fuck off man. Awu. Kahle. You see? Hostility is no longer our way. Buka yini nje into nje. Buka nje. Sam. Sizodla amafaka bafu. Sizodla amafaka bafu. Sho mfethu yezwa. Sizodla amafaka bafu. Sizodla amafaka bafu. Sizodla amafaka bafu. Sengiqale ngisho ukuzula angisathembi lutho nje. Yo ngathi ngisho mina kodwa nje angikwazi ukuhlala neyodwa mina hayi. Ayi mina nje ngiyela esitolo ngibuyele ekhaya vele ngithonile vele. Uyabhora wena. Yadina nje serious jeez. Kodwa wawube guys yamazi KD. Habe. Ayibona obuhle. Lo muntu akabulala noma yini nje usuthi uyakuchaza. Hayi, yazi ngabe ngiyeza mhlawumbe kube usho nation noma usabelo, hayi wena ngeke. Cha kodwa uze understand ade ngibuka ngayo ngalana. Hey udakiwe wena. Hey bafethu mina ngisayisitolo. Hayi ibe right. Cha, ngilanda manje. Hayi, ngisambile. Madoda! Oza yami. Sikhulisana. You see today, I'm happy. I'm happy. Sobungaza. Ukufa kwaleya nja. Umhonqo umqobolo wawo. Futhi siyambonga. Awu madoda. Awazishe, azishe khoza yami, azishe khoza yami. Siswa kawe sikhulisana. Phela likhanda elikhulu lisiphathe kabi. Hey. Ngithi Kuyonza ngekhaya. akaje siyambonga. Ekudonsa Yabo leli business lethu. Ke ngiyakhuluma. Yabo leli business lethu fana nembali. Yes. Manje lento njengoba ifile umzimba wayo isidumbu sayo siphenduka umgquba ozofida yona lembali leli business. Yebo phoza yami. Umadoda. Awu uyasibulala phela phoza. Hayi. Uyazi nawe usibuda mesedakiwe Namhlanje usuku lokuhlanya. Indaba nilinganisa ngami gaxa impama. Hey, ake sikhosi. Khathi ngiphuza yena akathi. Hayi, hayi, shaya impahla. Thwani to the death of Akachi. Akachi my man. Khona le mpahla le ishaya bese diniwe. Hawu madoda. Yazi hey. Phoza yami le plan ukuthi bese icishe lentwana uyabona wenza kahle or kanjani sibuda Alalela, boss inswempu blind. Inswempu boss yami. Kodwa we boss, bangase kuthiwa lo muntu guquka izinto nje yavela aphume lapha edamini abuye nje. We boss yami ngiyakutshela. We Ayashuba boss yami. Yeah, kubuko Popeye. Sibuda. Sibu. Boss yami. Ayeko Popeye. Ayeko Popeye. Bo wena. Nesiqiniseko usayicamele. Bene. Akulungile. Bene. We boss, uyabona ukuthi umuntu kanjani lo muntu. I-cellphone thawu uqobo lwawo phela lo. Kufuze ngabe nje mfethu i-network idonse eduze. Yabona ke boss yabo. Okay, Okay, waze ngijwayela kabo niyazi. Ngitho kahle but Ngizose ngitshele mina phela iboss uthi wena wenzani. ngenzeni mina? We boss ngiyamtshela. Ngitshele. Boss yami. Boss yami, boss yami. Lo watshela lo watshela intombi usezoba nomuzi. Uyasho akathi cabanga. Hawu mjita. Sibuda. Uyaqikika. Yabona mhla yena ngisakwazi ngisho umphuza kahle akathi. Boss kanti uphuza into emnandi ungasho nje kanje. Imnandi lento nje Hayi, madoda. kanjena nje. Hey izolo ungabhala. KD. Ungakhathazeki. Yabo la muzi sekokwakho. Nithathe nje njenge ifa lenu. Our legacy. Kodwa boss wami. Bese ngeke nje sivele siwushiyele unation lo yamuzi. Nayathi ukuba grand. Sibuda. Wena sibona ngathi uzongishintsha imoto ke. Ngiyakubona nasibona. Azisajabula mina. Inhliziyo yakho ngathi isakulabaya. Ngiyakhumbuza. Imini ibhosa la. Futhi kusazoshuka kuba mude. Yes. Angiyawuzwa boss wami. Ngiyawuzwa. Kodwa boss wami sayikhuluma kahle sesikhulume ngazo zonke imali ngihambe ngiyovusa i-oledi lapho esibhedlela. Dingeka imali bethi liyagula kulela ukufa nokuphila. Eh akafe loyo. Hey cha akafe. Lalela la wena. Eh akafe. Ujwayele kabi wena yazi. Winja kabi wena. Hayi nawe. Ngelinye ilanga nokufaka inhlamvu yazi. Shayela mfana wami. Ngiyakutshela sibona boss wami. Boss manje uthini? Ayisibona. Yanimosha. Mosha. Yazi bengikhohliwe ukuthi i-order dakho likhamisile laphana. Khamisile lapha esibhedlela. Ngizofuna udla imali yami. Kodwa today I'm in a happy mood. Imali yazi ngibeka phi? Angiyabonga boss wami. Yazi ngibeka phi imali? Thatha le amount edingayo. Uyahambisa. Angiyabonga kakhulu boss wami. Kodwa nawe hayi hayi kunyoko. Angcono efile ngempela. Imali engaka. Hayi. Akafi yini? Uphilelani vele? Athi ngizoyehla le nqola mina. Bhozami ungayisho leyo nto Bhozami uyazi nje ngiyakudinga. Kodwa ke hayi. Azovuka sihlisela imoto isibudu. Kodwa yazini bafethu, webhoza. Ake sithi nje akachi. Bhozami. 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 Awuthi ngiyothe le mali le ngihambe ngibanike lapha esibhedlela yabo. Esibuda, tshela umakho ngithe akaphile ngegama likaJesu. Haleluya. Amen. Amen. Sabelo mzukulu. Hey, yo. Thunywa inkulu, thunywa inkulu. Ngeniswa, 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 ngeniswa. Ufunani ngala? Ufunani vele la? Eh? Ufunani vele la? Hayi no. Brati. Vele ngihamba. Hey, mawulive umuntu omncane. Ngoba ingozi uzifica lapha. Ingaphezu kwaleso kwahlangabezana. Eh? Fuzana. Ngihlangana mna ndoda mina. Lalela mfana, ungaphuma ngalo mnyango. Ah, ngithi ingozi ezokwehlela. Uyile le icishe yakwehlela mfana. Yini wena yonke into yakho nje azathi yajikeleza futhi uthini mina? Usithanda. Ngisho impela kuphela lapha khona. Ngakho kwena ngidinga ukuthi ube namandla. Ukuze uzokwazi ukuphumela ngaphandle. Ngoba uma ungaphuma lapha, udade uzonqoba. Uzokuhlinza uphele mfana. Ngakho ukuhlangana ngaphathi kuzokusiza ukwazi ukuthola iqhinga ukuthi unqoba kanjani udade. Ma, bonke labantu labo baselapho. Ima ngibuza leyo nto. Kuba sibe leli bashi lakho mfana wami. Ngakho insulu zamadoda. Ya. Khumbula yonke into lapha ngokuba ngiquleke kodwa angazi ukuthi ngifike kanjani la. Oh, awulambe? Hayi ngikufuna ukudla mina. Njengoba ngifuna intombi yami mina. Brad iyangijwayela. Yabona ke lo mzuzu angisenke imithi uzothi mama enjini athi mama ekatini uzongizwa kahle. KD yena safuna ukuthi adansele sami isiginci ngenye indlela belosibuthi. Ngifuna bawuzwe kahle lo mzwilili. Ngento engifuna ukuyizwa isho ke lo mfana. Kodwa mina njengamanje ngifuna eyami intombi. Ngawufika mzuzu. Eh, awuzwa nawe. Hlala la, sokulungisa into yokudla. Yo, Mohammed. Hayi bo ndoda. Waxolisa umuntu ohambayo. Nanke indawo. Siyabanda bro. Mangibuya ngale kodwa oluqala ngisafuna sixoxe mfana wami. Alright. Yo, mama yo. Itsewena sifebe futhi sekuletha ifoni manje. Ufuna nani enye? Set man. Sesihamba uzwa wena mfana. Siphuma kusithanda. Hayi, cha phuma nami ngade. Qoyi isixosho isikhotsheni sami. Ake ngisashaya umoya emnyango. Mi, ngimthuko ya umoya. Mi, ngakuthuma phela. Bona manje mfana, simele singene kwesinye isigaba. Simele ngiqiniseke manje uzokwazi ukulalela ngendlela yakho. Konke lokho sokuqala nini? Uzozwa ngami. Oh manje wena phuza. Hayi, ngi-right mina manje, ngiwasho zazi. Ngizinto engisho mfana. Ngiphikisana nawe. Ya mfethu njani? Ngiyaphila nami. Awanga phela izolo cishe ngabanje inkunzi. Hayibo, uphuza khathani. Zakasa bese uyakhula bese ngishiya endlini bese eyi ku. Ungibona nje ufuna ulandela namaphilisi manje ngisuke ngimaka. Wena awusho kwenzelani izolo vele? Cabanga phela bengihamba izolo la emgaqweni ebusuku. Kuqhamuka umfana nje mesho kungiqeda engibamba inkunzi. Kwasiza ukuthi uqhamuka omunye ugayike wangisiza. Qeda lapho ukungisiza uvele wangihaga. Cabanga ke ngenkathi engihaga ngivele nje ngakhumbula uSabelo. Futhi nje bengathi uyena nje lo bengihaga. Hayi, oh hayi inayi. Kodwa kusenani ngoba Awuze ungibambise la. Awu yabona manje Awuze yini kwafana akho manje ngibambisa manje. Manje icathelo zihamba kanjani? Cha kodwa futhi ngicela phela angiye esitolo. Angiye esitolo. Joke, joke, I'm not joke. Ikasi kasi bazi goose goose. Mina ngispoki spoki, mina ngispoki spoki. Mina angimoshi moshi, bangenzi joki joke. Mina ngispoki spoki, mina ngispoki spoki. Bathi ngiphinde qeda bangiphilise niggas awake kushoda amaphilisi. Bathi bakhona ngibe ngikhona ngiphethe amashinga ngihla amasha. Vele ngighost sizongangiphikisi. Leta abafana thina.